Usucishe waphenduka izinyembezi uDisemba kwanqulu kwaKhuzwayo emva kokuba kuzingelwe omunye wezinsizwa zakhona ezikhona lapha endimeni kaMaskandi izingelwa-ke ngesibhamu isetekisini. Sanibonani, nginibingelele nginamukele-ke ekhasini lami namuhla. Mina igama lami ngumxolisi mfana kaDlawu. Uma ngabe-ke uyaqala ukufika le channel ngicela ungenze iqiniso ngokuthi-ke ucofe laphana ukusubscribe. Uma ukuthi uyabuya noma ngabe kuthiwa ubani ngicela wenze isiqiniseko futhi ukuthi uma uqeda ukubuka le video uyawucofa u-like ucommente futhi kulolu daba. Wey'ngane zakwethu kulalwe-ke zibuhlungu iy'nhliziyo kulabo abathanda uDlubheke, kulabo abathanda uFalabo, kulabo abathanda uBukeleni Khuzwayo, kulabo-ke abathanda uMaskandi, kulabo abangamabhinca emva kokuthi-ke kuhlaselwe kuphinde kudutshulwe uDlubheke umfo kaKhuzwayo esetekisini lakhe okuyiyona-ke nto asesebenza ngayo njengamanje. Uzokhumbula-ke nganakwethu ukuthi-ke ngoJulayi besibongisa uDlubheke emva kokuthenga nje amatekisi ngesigubhukane amatekisi amabili nje ngesikhathi esisodwa. Namhlanje-ke kubike ukuthi uDlubheke uhlaseliwe wadutshulwa ngesibhamu-ke eziyinkinga, ngebhamu ey'nkulu, ngey'nhlamvu ey'ningi futhi. Kule video namhlanje ngikuphathele-ke ividiyo uzobona ividiyo yenziwe uyena ngqo uDlubheke eveza ukuthi-ke kwenzakaleni, eveza futhi ukuthi imoto yakhe igcine injani. uDlubheke ushilo-ke wathi akanankinga yena nemoto, ubonga nje ukuthi umphefumulo usahlangene nenyama, ukumhlasela kwabo kumnikeza amandla ukuthi-ke aqhubeke futhi enze kangcono, aqhubeke ezame ukuya phambili. Noma ngabe ngamhlasela kangaki yena ubonga nje ukuphila, usazoqhubeka futhi akanankinga nemoto, usazokwazi ukuthi athenge enye imoto uma nje esaphila. Abantu-ke babe nokuphawula bathi Dlubheke mfowethu kungcono ubuye lapha endimeni kaMaskandi ngoba phela endimeni kaMaskandi kukhona-ke impi yomlomo kuphela, ayikho le mpi yezibhamu. Bathi-ke basabela impilo yakhe ngoba yize noma engasekho emculweni kaMaskandi ngoba uzokhumbula ukuthi uDlubheke usamile-ke lapha endimeni kaMaskandi emva kokuthi-ke alungisa izinto zakhe zabantu abadala ube esebhekana-ke namatekisi, wama lapha endimeni kaMaskandi. Zithi-ke iy'nkabi zakamabhinca zicela ukuthi-ke ame kancane ekumatekisini, okungcono abuye ngapha ngoba alikho ikhehla laselenke. Ngane yakwethu ngicela ubuke nayo ividiyo ubone ukuthi umfo kaKhuzwayo ucishe wasishiya ngempela emhlabeni, akuwona umdlalo lo. Zinsizwa zangakithi engaphula nazo, senginyathelwa izinsizwa, senginyathelwa izinsizwa, zinsizwa zangakithi engaphula nazo, sengidikwa izinsizwa, sengidikwa izinsizwa, zinsizwa zangakithi engaphula nazo, sengimanqabanqaba zinsizwa, sengimanqabanqaba zinsizwa. Ngane yakwethu iyona video-ke leyo oqeda kuyibona. Njengoba usubonile-ke ngiyacela ukuthi-ke ucofe laphana usubscribe, ucofe u-like bese-ke uyakhomenta kulolu daba. Sifisele-ke uDlubheke impilo ende nokuphepha kulo msebenzi akawenzayo. Bese-ke sengivala nje ngithi usithande, usinakekele, uphinde usivikele, ube nokhisimusi omuhle.